What's good, Mogos fam? Ngibuyile with another banger. Ngibuyile with a hit right now, guys. So into engifuna ukuthi namhlanje ngichaze ukuthi imaphi chart patterns ekufanele uwa-check mawukuthi you are trading kwi-markets. So into engifuna ukuthi ngiqala nginitshengise ukuthi mawufuna more information about this kufanele uye ku-babypips.com njengoba nubona lapha phezulu. babypips laphaya, so that nizofika nithole kabanzi kahle kahle ba right betu ukuchazela nje mostly about izinto okufanele uzazi, especially mawukuthi usaqala, if you are a beginner, yabo, kwile industry market. So manje ngifuna unitshengisa ama-chart patterns awu-3 abalulekile, ama-groups awo abalulekile kakhulu. So nje ungachithi isikhathi, like, comment, subscribe. So iyiphi yokuqala i-chart pattern ekufanele wenze sure ukuthi uyi-understand, because le chart pattern iyona ejwayele ukwenzeka kakhulu mawubhekisisa kahle kahle ema-charting. I-reverse chart patterns, i-reverse kahle kahle isuke ichaza ukuthi okay, right now ikwi-downtrend, but at the same time i-create ama-patterns atshengisa ukuthi ingase reverse. Shuthi ngamanye amazwi mawukuthi kade kwi-downtrend isizokukhiphela i-pattern yokuthi ingase inyuke ibe uptrend, resulting from kade ekuqaleni iyibani, i-downtrend. So imaphi lawo ma-patterns lawo? Okay, okokuqala nawo awu-6. Khona i-double top, kube khona eyesibili i-double bottom, okwesithathu kube i-head and shoulders, okwesine inverse head and shoulders, okwesihlanu i-raising wedge, okwesithupha i-falling wedge. Okay, ake siqhubeke-ke khona sizobona ukuthi iphi i-double bottom ne-double top. I-double top, guys, it is when imakethe usually obviously kuba ama-candlesticks, but lana for ama-drawing purposes ukuze ukwazi ukubona idwetshiwe nje like ngo-line. So first thing first, i-double top njengoba ibona ukuthi ifike inyuke yehle iphinde inyuke iphinde yehle, that is your double top basically. I-double top ngamanye amazwi, the moment ubona imakethe ifike kuqala i-create-ela le line ofika unyuka uphinde wehle, yaphinde yanyuka in the same level, iphinde futhi yehle. So wena into ekufanele uyenze lapha, you have to make sure ukuthi ulindela ukwenza i-entry yakho njengoba ubona laphana kubhaliwe ukuthi they told you ukuthi ufake i-stop loss mase ulindele i-entry yakho la kudwetshwe khona ngokubomvu, then mase kudweba i-target which is this one, yabo, ukuze ukwazi ukuthi uthathe i-profit yakho, yabo. But as long as ubona la makhanda awu-2 phezulu, azi ukuthi leyo yini, la makhanda awu-2 phezulu, azi ukuthi leyo i-double top. Then mase uya kwi-head and shoulders, iyazisho-ke guys then head and shoulders ikhanda leli, then lawa kuthiwa namagxalaba, isiZulu bafethu asidoliwe, kodwa-ke ama-shoulders akho lawo u-2, uyayibona leyo nto. So leyo head and shoulders ikhanda nama-shoulders akho, nakhona futhi it is the same principle. Wenza njani? Ufaka stop loss entry ne-target yakho, yabo. Then mase uba i-rising wedge, i-rising wedge it's where actually uthola imarket imisa kwe-flag, like njengoba ubona ukuthi ithe i-flag yathi then mase iyashona phansi. It's actually going up, iya phezulu, kodwa izophinde futhi yenze njani, ishone phansi.
yabo, but yona imuva ngokuthi iye ngaphezulu, kube ngazuthi iyaslida kodwa inyukela ngaphezulu, kodwa isuke kuyingayona i-continuation leyo, kodwa kusuke kuyi-reverse part of ama-reverse patterns, because ngithe niwabonile awu-6. Then mase kuba i-double bottom. I-double bottom is the same as i-double top, kuphela nje ukuthi olayini manje bala ngezansi abekho ngaphezulu, yabo. Then mase kuba i-inverse. Lo inverse uchaza ukuthi it's the opposite of i-head and shoulders njengoba ubona la, yabo. Then mase kuba i-falling wedge, which is the same thing as the rising wedge, kodwa manje isiyehlela nganene ezansi, sekuyi-flag elichathekile, yabo, i-flag eligotshiswe phansi, yabo. It's very very important ukwazi lama patterns, because iwona kunikeza i-clue ukuthi okay manje i-market ingasijiki, yabo lona. Then mase siya kwi-continuation. Continuation-ke guys isuke ichaza ukuthi kahle kahle lama patterns asuke echaza ukuthi no, i-market mawubona lama pattern isuke isazoqhubeka iye phambili, iye kule direction ebekade vele iya kuyona, isuke ingeke izisho ukuthi okay manje ngiyajika, isuke ichaza ukuthi isuke kunika confirmation ukuthi okay manje ngiyaqhubeka nala ebengithi ngiyakhona kwi-direction. So imaphi-ke lawo ma-pattern? Kuba i-falling wedge njengoba ubona le, yabona ukuthi le falling wedge yona ihluke ngani? Ihluke ngokuthi le eseqaleni ibinyuka kodwa inyukela ngaphezulu, yabo, but le this time around yenza njani? Iyanyuka, imake yayo iyanyuka but iyela ngezansi, yabo. So that is actually what a falling wedge is, yabo. Then mase kuba i-bullish rectangle, lena-ke isuke nayo it's more of like isuke i-consolidate. Mayithi i-consolidate isuke imove endaweni eyodwa, yabo, njengoba uyibona nje isuke imove endaweni eyodwa, consolidation. Kahle kahle isuke nje ingayindawo libe limove endaweni up until izi break out kuleyo resistance leyo yokugcina, then mase-ke iyanyuka-ke iya phezulu. Then masuba khona i-bullish pennant, yabo. Bullish pennant nayo icishe ifane ne-flag, yabo, ukuthi ziyadidana lezi, you have to be very careful, ziyadidana. That's why kubalulekile ukuthi wenze ama-drawings akho njengoba ubona benzile ngolayini ababomvu, yabo, labo layini ababomvu kubalulekile, yabo, kubalulekile ukuze ukwazi ukuthi ukubone ukuthi benzani. Then mase kuba i-rising wedge. I-rising wedge nayo it's the opposite of i-falling wedge njengoba nibona, njengoba nibona la. Then mase kuba i-bearish rectangle. Libonile-ke lapha phezulu ibinyuka ibithe yathi, but manje it's bearish, meaning it's going down, yabo, i-bearish nje it's going down. Mase kuba futhi i-bearish pennant at the same time futhi nayo it's the opposite of i-bullish pennant, yabo. Those are your continuation patterns akho. Then mase kuba khona iphathi yokugcina, which is ilelo i-bilateral chart, i-bilateral chart njalo isingisi bafethu. Wona-ke asuke e-confuse because asuke echaza ukuthi i-market ngani noma ikephi, ngaphezulu ngayizange ngisho noma kuthiwa ime into ecishe ifane ne-reversal chart pattern or noma le continuation, kodwa isuke ingeke izibe ne-confirmation eqiniselekile ukuthi ngempela ingase iye kuleyo direction le oyaziyo. So into ebalekile wena ukuthi la into ofanele uyenze ukuthi fanele ulindele i-breakout. So the moment i-breaker out nje wena uzothi entry yakho mase ufaka i-target yakho njengoba ubona, yabo. Ulindela nje wena uthi i-break out nje so that uzokwazi ukufaka i-entry. So i-ascending triangle le, then mase kuba i-descending triangle,
symmetric triangle ile yokugcina. So that is actually what is important la. Guys, that is all what is important. So nje I would want you to practice lento ukuthi uyicheck kwi-markets whenever nje mongena. Usually uyibona kahle ku-1 hour and 15 minutes. 1 hour 15 minutes uyakwazi ukuwabona kahle ama-representation of lama chart patterns. So guys, if you like the video, make sure ukuthi you subscribe, like, comment down below. Make sure guys ukuthi na-support because this information esinikeza yona ibaluleke ngalendlela eyisimanga ukuthi ukwazi ukuba nayo whenever nje ukuthi uyaqala ungena kwi-markets, because without le understanding le kunganzima impela ukuthi uyi-understand i-markets. So guys, peace.